manje. Hey, Sandra. Wethuka ngako njani baby? Ubuyile. Ngibuyile Sandra sami. Ubuyile sina sami. Yakhoza nanyama baby. Ubuyile Sandra sami unjani? Kanjani? Yo ndaqonda njabaleka baby. Kanjani? Ndikhwaze ndihamba awundiva ngathi udlala lo mculo wakho ulibele ngilo WhatsApp Sandra sami. Umama uyondijisa ngemifutho pha ekhaya. Wakhuluma nje ngomanzi kanjani? Ngizangibona uyabona ndijuluke ndinjani ndiphuma phansi komgqumo uye ndegquma pha ndithi hayi ngeke ndiyahamba uthe kwaphuma ikona ndaqonda uba ndiyaphuma Nokuthula soze akubonanga hayu akanibonanga kwayena silo safuna sishela security ezogada lana umama uyandixaka uhlula lixego lakhe ndiyambuza mama utata hawayi ungamgadi yena lento loku ugadene nami ndingumntakho umama uthi mandikhethe uzondikhethela umuntu omthandayo ngubani omthandayo ndithi umuntu ondimthandayo ngowami fanele bandiye kuye Jomela kuhamba ngemina kusangeni ngisho ukudla uNkulunkulu usongathi mntaka angisazi uyayibona ke lonto ngiyakhala ke kwamna ndithi yo ngeke ndilale ndingaboni ndivenda phuma ndabale ndaqonda uba ndishiya kwa yini inkinga yakhe uthi kaloku wena undlisile xa sitsho ndiyabuza ndithi wandlisa ntoni wayithatha ima wayithatha kuye le nto what a muscle ufunani nawo nomkhaba bheka uyangixaka sandosami bayintoni ingxaki uthi hayi kwathini ngoku into ayenzayo uthi yena uzondikhipha imithi andigqumise andithini kodwa wayethe eqalekeni sisindisiwe wayethe sindisiwe ndithe mna saledlisa ixego le ndiyemka sendizohla lapha yho yesento sam onenzela into etyiwayo yini madoda yazi yho ndatsho ndakhululeka yho oko ndifike kuwe bese ndixakile kwam ukuba ndizokubona kanjani ndiyatsho ndithe khetheka ndavela ndivalela kanje ndatsho ndathi ngeke ndizokubona baby yho angithi usamdala akasatholi nami uyandixaka ke nali ixego lakhe nje likhona kwalona lo belisayokho imithi lithi lifuna ndifuthe emalanga ndenze yonke into ndiphalaze ndile nto ndiyishile indoda yakhe ibisahambile hayi bagqumana bodwa bazosala begqumana abazali bam ndiyabazi mna bayathakatha ndingaxelela iqiniso serious ngiyamkhuphe kabi ngesisikhathi ndambona lokuzalayo uyabona uma ndimphuphile entsukwini uma undinikeza inyoka uthi le nyoka lena nguyena yalapha ekhaya ndithi mama kanti ifala la ekhaya lenziwa kanje uthi phatha lento ndathi mina ndizoyichiya lento ngeke mabayinike umnina wami ngoba ndiyambona uvana nabo bathakatha bonke bayikhaya bathakatha family yami ndiyayazi akufanele uzusondela ecakwabo ngoba inyoka lena izogcina ithi ifuna igazi lomuntu bazovele babulale wena njengoba wena baby uyabona ngoku uzovala nje amayadi andiphumeli ngaphandle ndenza imisebenzi yegceke ndiphuma ndiyemsebenzi kuphela mina futhi ngoba khona nomngane wakho uzobuhamba naye ndizohamba naye mangakuboni ngikubuze kuyena nanso ke ngeke ndibesa ndifuna uphuma ngakwamna ndizogibela ibhasi lapha ngasenhlangwana ndifuna ukuba saya ngasekhaya ungavele ngajuluki yazi ngajuluki incane zenzele ukudla sithanda sami zenzele ukudla ngisathe ukuphumula Sithanda sami ndani noba bendihalela ikofu uqala ndazi uzobona ikwakho la baby ikwakho konke kona hayi ndiyazi kona Wala macelane bro. Wala simanga mfethu manje. Hamba kanjani? Ngibona ngikuhle kanjani. Hey grand. Yini uhlaleleni la mfethu? Mfethu. Kulumngane wamanje ohlayo umngalami. Khona intombazane engangiyithanda ngizodwa manje. Manje into enzekileyo lo mjiji kanhlohla kade asitha sifa endlini. Kahle kahle zinayithuma uyibeka endlini yakho. Manje into yakudala leyo yabo esenziwa kudala hayi manje. Manje nawe wayenza vele. Ayenza mfethu ngoba ngithe ukuthi lo muntu uzogcina eba right yabo. Kodwa manje akasekho endlini. Kanjani mhlawumbe ufuna ungitshela ukuthi ubalekile? Kubalekile
ufike umngani wami wangithatha atasambe shona ezansi mase ngibuye ezansi akasekho lo muntu ungakhiyanga nipho wena emnyango kumeke wendi iwendi khange nginawo ukuthi angaze aphume ngalo manje ungibone ngihleli lana mngani wami ngine-stress ukuthi umuntu angaboshwa nokuboshwa ngoba lo muntu angimazi ushonile kodwa wena ngisawazi umshaya ngikwazi ngimshaya awazi umdlengulu ngazi nje ngimthinta ngazi ngimthinte angicabanga ukuthi mhlawumbe ikhona into angayenza ezokubophisa yabo mhlawumbe kungayikho kwesibela ngiyasakuthanda-ke vele kusoba ukuthi siyakuzonda kodwa ukuthi engakubophisa hayi ngeke yabona nje ngihleli lana ngiyacabanga ngazi kathi ngikalaza lana ngizula yonke le ndawo angiboni lo muntu ayishone ngala mhlawumbe kuzokwenzeka sihlangane naye ngikubhekise usho kanje mngani wami hayi asike sishone la izami mhlawumbe ngizombona yazi sorry Johnson. Sophazamisa igama uThemba. Position. Ngaze ngibona nje ngifika lapha ngihleli etsheni ngiyashudula sesingaqala ukumbona la. Sisho okay yini engayenza nje ngithole yini ngayenza. Uthi manje ngisiyena lo muntu ovele alokho sijikeleza yabo ngithanda vele ngihlale nje udabeni nje yabo kwenzakalani ngoba manje no ngathini kumhle kanje manje lokhu ngishona le nawe ngazi ungacabanga ngoba uje mhlawumbe ngiyadlala lo mfundo ngilwazi ngisengathi kodwa manje uthi ngilo muntu ongathandi futhi ngokuma kanje igama yabo kube ngenzeka bethola ukuthi sishelele khona kwami first proposal ngibona yazi kodwa into ethusayo ukuthi ngisikhulumele kodwa manje ngithanda sikhuluma sikhuluma abathathu izinto zesikole ngoba sokuxoxa nje kuphela bese ngiyakhuluma ngisizwa ngiyabonga sisizwa awuze phela ungasali kakhulu awu Azisha my love usengikhumbula ubungikhumbula kakhulu nasithandwa sami lezi zinto banginenkinga nanokuthi zenziwa bani mavela kuyiqolo bebuhlungu yo wena inkenketha enamadolo angikwazi nje ukwenza yonke le sengibuyile nje mntakwethu konke ngizakwenza yazi ndenza konke mina nanqayi ndizakwenza konke lapho ngisengibona uthula lapho phansi kasofa ngena kancane ngathi uyangena hayi ndizokwenza sithandwa sami yo kudala nami ndikhumbula mntakwethu yo uma kucathi ngizoyenzela ubani yonke le ngiyacinga nami yo isithandwa sami hayi kaloku amanzi wona bekhona kakade usizwa ungiphelela singathoma amanzi yo kaloku zezinto sithandwa sami ngithanda ndasho ndathi ngeke uphathe nix njengoba ndinawo ngani uthando leqiniso eleqiniso ayilento uthi uthanda umuntu uthanda nje ukuthi umenze umfazi bese beyishutheka ke bona ke sebethi yabona nje Nokuthula uhlupha Bhekifa abantu siyabazi behleze bekhuluma noba kumina sinankinga thina sohleze singenayo inkinga abantu ndiyazi ungathi wenza okuhle emntwini wakho behleze bezokhuluma uthi wenza ntoni bayakhuluma abantu awusazi ukuthi uzokwenza njani lokho uzunaka abantu Bona abantu ngeze basenzele lutho. Umuntu wandimlokothi nomloka nawe umsebenzi kwanomuntu mina. Yena usorabhisi ngani ikhehle yakhe emayithanda. Ngathi makanaka nenekhehle lakhe liyahlala nalo angalingi badla ipentshela labo uyahola umama uyahola utata kodwa uthi angithumela imali kuye ukhalazela lonto nithi ungakhalaza kanjani? Imali phela eyami. Nithi isithandwa sama siholo kokho. Yes angihola mina ndiyasebenza uhola nje grand fund ngathi yonke into baby nizokwenzela ayikho into engenikenzele yona. Hayibo sakhathala bakithi. Sizodlala abantu emhlabeni ufuna yena ukufa edle imali zami ngingenaphi mina kuyi ngibaxelele ndathi wandizala wena wagqiba andinakwa msebenzi nawe ayikho into endiyifuna kuwe ufuna ukudla imali kababa wakhe aphinda endlini yami uzoyithola phi ngeke ayithole baby hayi korobha baby korobha mani gqiba ukorobha buze la okay ngifuna uyazi nje wangarobhi hayi uyazi ke mina zange ndarobha kwami umsebenzi wenza ube clean uhlezi umsebenzi uba mhle xa wenziwa ndimi Zafuna nokwethemba leminyango yo hayi nokuthi ubuyile ukalelekile hayi yo sithanda sami ndivuya kakhulu ungathi kwamna ndikahleze ndilapha ecaleni kwakho yo baby uthe ukwehla kancane wethu bekunika kodwa ukudla lo uphaya into endidliswa ndidliswa umbona ndidliswa amathanga ucabange ucimba uyintoni
Andibani noma bacimba wena sithando sami ndiyihagu na andiyona ingulube ke mina. Uyazi labo sizombonisa nje singobani. Uyabona sithando sami ndishilo ndathi andifuni nobabona bona. Ndifuna futhi ukuya kulamzi uba ndiyaya mhlase befile ngendiye besaphila. Ngoba ngcwaba futhi hambani zihambeni zintsha bebehlupha vele emhlabeni. Yho mama notata basithanda indaba. Hayi bazithanda bona indaba shame. Wangena sisi wami. Sinsathi akasethi sangaphena lapha endlini yini manje wakhombisa ukuthuka Cha kuphela ngiyaxakeka. Uyaxakeka no. Ngiyaxolisa ukuthi manje ngilo muntu yabona ongakwazi avela suke nje yakhuluma emgwaqeni ngabe ngicela uzelana yabo sikwazi sikhuluma endlini ngibona into leyo. Njengoba sengishilo mina igama lami nguThemba sisi wami yabo. Themba udunga ngoba uThemba nje. uThemba into engixaka sami ukuthi ngiyaqala ukubona wena la endaweni yebo lonto leyo kodwa nguThemba nawe usazongazi ukuthi ngidume ngani yebo lonto leyo. Yes. Ngilo umuntu nje lo yazi iyabusemuhle yazi Themba udlula lapha nongiziwe beyaqatha ibu awungiboni yini kwenzelani lonto vele usukudlula ungangikhulumisa ukuthi nje ungibingelele yebo lonto leyo. Cha phela ngenzeka ukuthi anginaka ngasikhathi ngihamba ngithi manje wasuke ukuthi intathinga nje ngenzeka ukuthi phela ngithi angibajwayela abantu bana manje njengoba bombona ngihamba ngenzeka ukuthi mhlambe anginaka ngangendo umuntu ozibana ngiyadlula ngisho ukuthi sawubona ukuthi benganakile ngisikhona umuntu ongihamba. Ukuthi ungibona nje ngiyinsizwa iphelele kodwa usuvela ungidlule kanjeyana. Cha phela njengoba sengishongoshaya la endlini. Lalela yazi mina ngichazekile. Phela mina angikho comfortable ukuthi nje ngosuku lokuqala usazoxoxa ngwazi usazothini. Kodwa nje manje usubele ungithinta. Hayi ngeke. Cha ngifuna ukukhombisa ngidume ngani nje ufuna ukwenza ngidume ngani. Okay angivele ngihambe yabo. Uzosoba right sonke. Uzozala. Vele usale nje wethu. Ish. Madoda. Hey unzima. Ubona ngingamlalelanga umngane wami induku. Ngoba yikho yonke lento. Ngoba ngikho yonke lento. Zahlale nje nasendlini sengilobo ngicela ngendonga. Hey, ngazi ukuthi ngithini. Mhlawumbe uzodwa ezogcina ngithanda. Mina lalela umngane wami ngikayothathini. Hey, abangani. Sawona kuthi. Kunjani sisi? Kunjani? Hey, wangithusa ngiyazi. Hawu kunjani? Okay. Manje uzifuna ngani? Lana mfethu ngimile la ukuthi ngiyacabanga nje yabo. Bathi kama ngubaba njani sisi? Khuluma nomuntu. Oh uzami. Oh. Uhlala. Hawu. Angikwazi phela mina ngathi ngihlala la. Mhlawumbe uyafika. Hawu. Akuhle manje uyaphuma. Oh. Ngingajabula yazi ukuthola inamba yakho nje. Ngoba sengibone inkosazana enhle madoda. Akunike. Isiphinde sihlangane yabo. Mhlawumbe ngikho uNkulunkulu nje wena. Abize. Ngani number plate. Hey. Hayi umoshakala kwenye ubunga kwa. Yona le. Baleza. Yeah. Ezamizabulu. Hayi. Sangokubona nkosazana. Usuyahamba nje kanjalo nje. Awantoni umuntu njalo. Kana. Awuthi ngihlala nawe ibe ngihayipha njengoyini. Oh, hayi ukuthi ngicabanga kakhulu bona Hey. Abona bangigilile this time. Hayi. Hlezi ngiyibiza ngesoka lamanyala nje kodwa hayi. Ingane lena. Ngigangile ngakwenza konke. Ngabona amaphutha ami ngase ngivele ngiyeka ngase ngiba right. Yona isiyenzani ke lapho manje sivele ikhethe ukungigangela. Ish.
hayi wavele walenza usuku lami hayi ngena bafu ngena hayibo ndoda amadoda hayibo yemododo uwelo endim lo mngani wami hayi angikholwa hayibo ndim lo shayini kanjani manje ngoba phela ngizwe uthiwa bakuthatha bakushonisa emakhaya wena hey mngani wami sikhuluma uyazi uphume ngamabhaki lapha emakhaya uphume kanjani ndithi xa ndiqala ndiyafika phaya ethi oleja akhona umsebenzi omncane siyowenza sakulanda kanjani phela usuhlala lapha nokuthula ungaphumi nami andiphumi kwanokuthula oleji lizondifica ndilungisa imbali phambi kwendlu unokuthula udlala umculo endlini ulibele zento zabo ke WhatsApp uhlala emafonini WhatsApp apha ndigqiba kuthenga idatha ngoko ndithi hayi maklini yadi ke klini yadi ekuve kugqira ikhehlekazi yazi mfethu ndithe ndisaxoxa nami mna ndizixelele bafana uba ngumuntu nje obulisayo odlulayo ndithi ndiyambona sendibambe so uthi Bhekifa uyafuneka ekhaya ndithi hayi bomagogo kanjani avulani ngixelele indaba ngihlole mngani hayi ngithumela mali ndihle lapha ndithi hayi nje nomuntu endimthandayo bra mana kanjani manje ngoba phela ubususukile kuba mangane lo obuthandana naye wayohlala nokuthula ukwaze kanjani usukela kanokuthula nami andazi elivondo limxelele uyazi yendonyanyisa ungandingabona lona mxelileyo ngoba uma uyazi eqalekeni beqala ukufika benzahlala noma wengane ngisho ukuthi wazi le yandle endala hayi ndiyabhideka ndithi kwamna andimboyanga ndibona umama obulisayo kum sabona ngane yami ndiyavuma ndihoya ndivele mbone sendibamba so bra yazi mngane ngikuthela udrink ngaze ngajabula ukubona ungathi ungivile kwawena indlela endomme ngayo uyazi ndisuke kwamna ndashiya kwayizompahla apho ke uziqonde wafika unjani kanokuthula ndafika ndingangibanga ndafika ndathi ndihlala phansi mngani wami ndabe ndibona uba hayi yo ayikho enye into ndamxelela ndathi baby idaba laphaya likhulu kakhulu ngithanda ngempela le ngiyayithanda unokuthula asoze ndihlukane naye sheyini hayi ndibetha phansi and njengoba ndandishilo andithi uyakhumbula uba ndaye ndakuthi hlebu ndathi ndifuna umshado uyayazi ke loo nto iring yakhe ipha endlini kwayena ndimxelele ndathi ufuna ukumshada uvele ndimshade ngokuphele ngayo uba wathini abashadele kube kahle ndikhonjisa umama ufuna undikhombisa intombi endiyithandayo uthi ukhona umntwana omaziyo osebenzayo umakhelwane ndithi vele umama wale ngane ndiyabazi bene oledi bakanje oledi aloku liyathakatha yabona mngani wami qala ke lokhu hayi serious mngani wami awazongitshena nehlezi sikhuluma mina ilathakatha mngani wami benikazi bangayiveza kanjani lento kodwa ngoku ngibonile oledi liyawuphatha bra liyawuphatha oledi uzuqonde ngendlela elenza ngayo libona izimali kaloku zakwamasipala ndizitholayo ngoku lithi lona mandivele ndibuyele ekhaya lo muntu ndihlala naye undityisile ndithi ngeke mna ntyiswe yami intombi unokuthula akakwazi ukundityisa umuntu endamthanda kuqala lowo mngane manje uthini ngoba phela mina nawe besingamasoka lamanyala mfethu besimosha besifika kumoshakala mngane wami shuthi manje lempilo usuyayiyeka wena mngane wami yabona ngoku mna ndazikhipha kuyo yonke into mna ndijongene nowami umuntu unokuthula ndakuxelela ndathi indlela ndiphethe kakuhle ngayo mngani wami andifuni futhi ukuba sashina mngane mana manje uyakholela kule nto uthando mfethu ukuthi uthande into ekhona mngane wami ndiyakholelwa mina hayi mina ngisakholela mfethu kanjani mngani wami lalela kuchazela istory uyakhumbula ningani noma osebenzelana naye ndiyazi kwamna mngani wami uyazi ndiphethwe ngamalimi yona nto ndisatshiswa yileni kaloku bendisegqunyiswa phaya ngichathwa ndifuthwa ndizento ndishiyileyo nje ndithi uzochatha ikhehle lakho ndabe ndicinga ndithi umngani wami ndisafuna ukuva uba indaba yakhe ndiyafika lapha uhleli thula ngitshela ingakho ngikubuza mngani ngithi uyakholelwa yini lento yothando uyabona wena uthi uyakholelwa ubona kuphela nangu nokuthula ukhona izinto zihamba kahle mina ngiyakutshela mfethu uyazi nawe bengifika kumoshakala bengu16 vile ngidlala full time mfethu ndiyazi kumoshakala mngani kodwa mina nawe besimasifika mfethu ingane beshiya amasokazo mfethu zihambe nawe kodwa ke manje ngiyishintshile lento ngayiyeka mfethu ngafocus kuyena ngathi ngimnika uthando ngenza yonke into ungenze njengamanje sengiyeka zonke ke izinto lezi wavela wakhetha ukungishiya mfethu mngani wami suyisho lonto yo wakushiya ingakho ngibuza ukuthi uyakholelwa yini kuthando mfethu yo mngani wami ngeke Brian oxole mngani wami serious yazi ke manje yini sengiphe kwayo manje mfethu bona manje mfethu akonakele kakhulu this time around shebana beans bese intombazana uzobona izobe iphuma kuphithizela la endlini
Yabona ke manje ngicasuke kakhulu angisenathando. Unokugula mngani wami into angisenathando. Uyabona xa indoda ufune ukuphinde ucabange. Uyabona mngani wami umuntu njengoba kushila akusho ubozayo ngeke akuthande. Ufanele ujonge omnye umuntu ungazimiseli ngokuthi wena uzothintanisa abantu ngoba nogulo uzokwazi ukutholephi njani. Kaloku impilo yakho shayilami ngiyakwazi kodwa lento uyishoyo vele istress mngani wami kodwa ufuneka ukhethe wena. Kodwa manje mfethu koba nini mfethu uthatha inhliziyo yami nginikeze umuntu ngilapho sengiqala sengithi ngiyamethemba lo muntu lo wavela ngini yena ozophinde enze endikhumbula ngendlela oxoxa ngayo nawe usithi umyekile wonke umuntu okuthanda naye sojongena yedwa uthi nguye lona kushiyileyo. Hayi mngani wami mfethu akusithi uqaqaka kancane sithi ukuphuma bethi buke indawo ekade yagcina nami mngani wami nami ngeke ndithi ukubethe irami ngijabulele ukuthi nginawe la namhlanje. Yeah, like noma kungesinto engazithi sijwayele ukuthi ke siphume yabo sinakho ukuthi masibonana sibonane endlini kodwa namuhla yabo sihleli sibhekisile phansi komthunzi bethu yabo nje noma ingekho friends ngaleyo ndlela into engenzile bese mina ngoba ngicabanga ukuthi konke angazi nompilo mhlawumbe ngabe uyayijabulela yini wonke kanje. Shothi ngiyithanda yena nami into engiyijabulela because kubalulekile simane ngabantu ngisandana ngihlale futhi ngixoxe khulume nange-future yabona. So sengingasho ukuthi just to the future. Yes baby, sesihlalile la esikhathi yabo. Yeah, and izinto esikhulumile ngasho ukuthi zonke zibalulekile kodwa okubaluleke ukunakho ngicathi lokho engizokhuluma manje. Engisazi usithanda. So ezwazi usithanda. Bengijabulela ukuthi nangelodwa la ungake ubungu ngizocabanga ukuthi udlale inhliziyo yakho. Like mina ngizimisela ukukhuluma. Bengajabula so siplaying into ey'fanayo empilweni. Sekumele ngiyolungisela ukuthi ngimsebenzi ngicathi wona manje ngishaya. Kade ngilindile la bantu uPhuthemba ekade ngihleli nje mina. Ngabe sakhala baby sengifikile. Alright kodwa. Alright wena? Alright samba sami. Yini? Shuli isikhathi eside la. Kade ngihleli la sengizongaphathana nokuhlala nje. Lutho angisimanje lapha nekhaya bakhipha imisebenzi bathi angenza ukuthi yabo lonto leyo. Manje nami njengoba kuyi-weekend nje ngi-off kanjena yabo isikhathi sokuthi ngiwashe into zami zomsebenzi nayo yonke lento ngixolelwe yeso. Manje ugcina uthini ngeplan yethu le phela ngifuna ukuthi ufike lapha ngicela ukulanda ntambama yeso ukuthi ufike lapha endlini. Kwengiyithole nje nawe uyabona. Kade ngagcina phela yazi ungimatisa amashidi yeso kwangiwamatise nawe yeso. Yeah. Uthi kuphelezeleke sekhaya. Ungakhohlwa njalo ntambama yeso. Angaza uJesu ngithandele nanga sangaza hayi bo Bhekifa hayi bosendo sami right nana uthamba uzongihaka nje ngawuyilanga emsebenzini wena yo namhlanje nana nikhathele umzimba uphansi igazi lama liver njike endleleni ukhathazwe yini ngoba zangithole ngisisijajani. Hayi namhlanje igazi lama ndazi bakwenze njani. Themba basemsebenzini wena ugadene nami nje ngicela ngiyihambela ngwana nokuhamba amathi ngasemsebenzini nje musu nje kuzongicasula wena. Sithando sami wamhlanga ka wena kanti uyabheka kahle. Kanti wena ugade mina yini? Siyasa lokuntu namhlanje anisebenze fanele basihlale endlini ke kube mnandi ndikubambe njengomuntu kuninda. Ubambe bani? Yayibona umuzulu eminyango binjani lapho. Fanele basikwazi uke sihlale sobabe kunijabulise namntu yeke lento yakho ngicisha sithando sami. Yini love? Imali izophuma blendini uzoxolozela mina emehlweni amadoda semsebenzini. Ngisasa ndiyosebenza khuleka inangxaki lonto. Angithi usakhumbula nje umthetho la ekhaya uthi imali yonke iza kimi.
uyazi nje ndiyasebenza love yonke into ndiyawenza uyazibona umhle kanje lengqolena uyazi amandla ndiyamthengela love amandla uzothena ungathenga imina phela imina nje umfazi wakho akwazi ungathengi yo nana namhlanje ngimuhlangabele lapha yo mhle wena lalela ke sithando sami I got one punishment for you njengoba kade uhambile nje uhanga emsebenzini ngizokunikeza njengamanje igeja umbila wami wenile ungishayela umbila wami ube nice into engizokunikeza yona ngifuna nje kusasa ungaboni ngisho emehlweni ima sizusebenza asizuhlala nje usuqeda ukusebenza uhlakula umbila uzothola ngizokunikeza izo leyo shona Hello. Ngiyaphila njani? Awesome. Alright. Sorry, dike sinapho ukubona izinto. Sorry. Awesome. Yazi ngikho usuku lufike nje wazi ukubona izinto. Ufike sample ngakithi. Yala njoba ungayanga nje emsebenzini ulovile namhlanje uzosebenzela ensimini yakho uzotsha ufo njengoba uthi ufuna umphambili nje ngakho umphambili ozowuthola ungasebenzini uzosebenza kanjani lapho usho khona uthetha ngalento kanti uzosebenza ndawo ni lapho sokuhlumile manje ngoba uyabona kuklinile kahle sithanda sami bekumele banje namhlanje sidlalele endlini hayi musungicasule wena nanti geje nalombili uwile lombili lo ufuna usebenze awuthanda ukukhomba sithanda sami ayilungile xa kusho wena nje ngizakwenza ngalokho uzothola kanjani umphambili ungasebenzile manje ufuna umphambili wena namhlanje ufanele ndiwuthole ngalo kunyanzelekile futhi uyayibona nawe imozulu yo umucabanga ngingenza amangaka umphambili wami ngathi uvuthwe phela ukuthi busho namhlanje kuzosemnyango sithanda sami khululeka noma ngaqasha inkanyezi isebenza lombili uvusa lombili lo yo unowasha futhi uma uqeda hayi uvuswa ngegeje umbila Bhekifa zisazoyenza washe nje khululeka ukuyangigenca awusuko sowusukile sithanda sami sotshala omunye khululeka sebenza iyaqina phela imkhono imkhono ndodeni angithi nasawucansini iyaqina leyanto sebenza azisho angangcono ke namhlanje kuzonika kakhulu sithanda sami yo khucuza phela kuyakhucuzwa ngesandla ubamba ukhulu lutho ukhiphe lapha ngaphandle yenza phela ngoba kusho wena nana ngizokwenza musilokhu nana thithi lombile lawo phukile ngifuna ensimini nami ukhiphele ngaphandle angisho usebenza kube clean lana uyokwenzani ke ngwendini ngiyalungisa umbhede ngithi ufuna umphambili ngithanda nje kowulapha ecani kwambuya izomela ngisalungisa umbhede wena ufuna umphambili ngithi ulovela umphambili yes asithanda sami hayi khona ke la mama esophila ngingani khulileke nje sekhaya ubalo abantu balaba Hawu, kunilinde uthe nje ungafuna ukungani. Ufuna mali sikhala. Hawu, sangifika. Yazi ufike ngibhizi lana ngizabhiza la ngaphathi indabazali bami la bayifunda ibhendela uNtomane kangena aphuma la abayizwile lo nto so samthi ube ngizokulanda uyazi ngiyakwazi uzofika ngizokulanda yeso Isithanda sami ngasuvulela kumina ngaphakathi ubonke ngijabula nje ngibubuyile. Bebe ujabule ngonibuyile? Ave ngijabule. Hey, jabule nami sithanda sami. Sengifile umsebenzi. Ulokhu yonke into uyazenzela? Ufuna ngiyokha amanzi. Qesha abantu. Ngibaqasha ngani phela ngoba uyazi ukuthi niwena vele ubunginezimali ngihleze ngiright yonke into. Ngiyabona sithandwa sami futhi nithe xa nijonga ndabona uba nekhandeli ngavela ngabona kade wagcina ukulenza. Ngibona kahle nje ukuthi umakho ngempela uyangilinga futhi ngizokwenza into engizoyisola ngayo. Sithandwa sami kodwa ungayenzi lonto uma unami baby yazi yonke into ihlezi ilungile. Mntakwethu kona singakhuluma kuze kushone ilanga. Yazi nduvile ukhuluma nangendaba zepenshele wara. Sendisitsho sithandwa sami yazi xa ngicinga ikhona esake sakhuluma eqalekile. Sathi noba ndikake nivule inqola la ezansi.
Kona kubuhlungu baby ukuthi umsebenzi endikuwo ngiyabona engabe sengikhumbulana lamashiya nje mina ngikhathi usangibalisela ngale misebenzi yakho ulamashiya amahle kanje ngathi akatheli bhe ngawakho nje uyazi sithandwa sami ndingakushiya kanjani nami ndive ndithi nje kanjena ndithi kwamadoda ufanele uba ngoku uhleli udinga unesasithukuthezi njena stress mntakwethu kunganjani kona uba beningavula noba inqolayo uyabona-ke sithanda sami ngomoya wesonto ngisamile kwele nqola ayikho inqola ozoyivula wena uyanjiwa i-steering umsebenzi uyawushaya uzohlulwa yini ukuvuka emsebenzini ufike umesango noma uzofika emsebenzini uzokubona ubasi wakho ukuthi akekho vele osebenza njengawe laphana uyathatha ukufaka ngaphakathi uyasebenza impilo iyaqhubeka ungastress nje malapha kwabanye abelungu kodwa love kuyenzeka uthole uba andaziwa ngomsebenzi uba ndiwenza ngolu hlobo ndiyawenza kona umsebenzi vele wena uyathandeka nje uma ekubuka nje uyakwazi ukuthi akuthanda ngekho lokho ungezutshela indawo umsebenzi khona uzosebenza nje indaba yenqola sikhohle hayi-ke ndizokwenza sithandwa sami makusisho wena uyazi-ke na umsebenzi into yami kodwa-ke sithandwa sami yazi kade kona ndagcina phela kujabula sithandwa sami uyafuna yini sithandwa sami sithandwa sami ngingajabula kakhulu kona namhlanje uyabonakala busuzowaphaphatheka awutholi lutho uyaqiniso ndithiswa ngamayeza kuphela love yini sithandwa sami woza-ke nguphi love gibela ngaphezulu gibela ngaze ngokuxoxele ngolife wami ukuthi unjani. Okay, khona. Ngikade ngisenkingeni umuntu kafiki wena yabo ezothanda yabo. Kungalungi lutho bengithanda umuntu ongithandiyo yabo. Kodwa ngoba sekukhona wena manje hayi. Ngathi into zamzalunga yabo. Yabona ukuthi thina sobabili hayi ngathi siyamsana. Mina ngikuthanda ngani? Nami le izinto engiyibonayo nami. Ayizi ngishiye, ngicela ungikhulule ngani? Hayi. Ngiyakholwa. Ngicela ungithembe futhi manje singafana nentombazane. Sengibonile nami ukuthi wena ufana nami. Ngasakhuluma naye lento yakho ukhuluma. Ngasayikhuluma lento yakho ukhuluma ngiphatha ngani? Hayi kule sengisho nje yabona nje empilweni khona into ezizokuphazamisa. Mase ukuthe kwabangcono. Kwazi ukuyixoxa nomuntu uxoxele ngomndeni yabo. Khona yasithini. Ngoba right uzofuna. Jazi ngijabula kanjani ukuba nawe. Sekukhona wena nje asengikukhohlwa konke okubenza okuthinteka kumina. Ngisenze impela. Ngimsebenzi yazi. Ngilungise isikhathini la. Yazi uzokwenza letho. Ngilungisele phela yami. Okay. Ngizofika sengisikholile. Okay, bye. Okay. Hayi bu. Kawazi wewe. Bye. Bye. Hayibo. Emefame nyanyado. Ngiyalinga. Ngisohlani. hayibo Ulaleni? wenza nhlobo Isikhathini lesi. unini kanti xeshani ngoku Upass 8 wena ungena upass 7 emsebenzini. Angazi kulaleleni ngempela. sithandwa sami uyazi muze umsebenzi kona ayona into efana uba ndiyayenza yazi Ufanele ukwenzani ngale ufanele ukwenzani? ufanele kuhlala nawe mna baby yazi kwenza ukwa ngisahlaleli kwakusebenza Phela mina ngeke ngize ngiphuma amathambo entamo angidli lutho wena njalo ufuna umhlali vuthiwe kungekho lutho esiswini nami ngiyakhathala phela. Sithandwa sami masike senze enye indlela yazi umsebenzi bayila mali incinane njena ndiyaqhelazeka ndikhathele Okusela ngifuna uvukile waye emsebenzini. yabona ngokwenzuku ndingasebenziyo ndisenda kwasegazini ndatsho ndazibona uyabona nje nawe ndihleli nawe ndijabule mna Ujabule njalo ucansi ekuseni phathi kwamabili.
Awu ngisho mina ngiyakhathala usebenza ngobuwena emehlweni kanti yini ngicabanthi le nyoko wayinezwa nyoko wena ngivuka emsebenzini wena anguzi ugezile ngoba ngiyabuya khona manje uyangijwayela wena Ngathetha hayi ke ngikhola ukuthi usuqedile ukugeza emsebenzini yakiwa khona sengiqedile selo sami singaphola nje becandini kuphola ecakwendlu kanti hayi bo kupholwane ecakwendlu ngiyaphi kanti uyemsebenzini amadoda uyasebenza kanti ngithi ndiye emsebenzini kanti ngiyadlala yini ke ndiye emsebenzini mina ngifuna ukuhlala nawe uzohlala undlani la endlini hayi ngeke ngcono ndihlale nawe ngase ngikuqosela amehlo wena phuma emsebenzini uzophethe nesikhaftini ngikwenzelile amaqanda amabili la awukugcina wala khaya into azoyila uwenzani yandini ngifuna ukuhlala nawe hayi ulothi uloyiwe wena mase uzokhala lana manje awuyona ingane usukujwayela wena bheki ayi waza wena waza khathela wena esikuphinde kwasa futhi madoda ololu ayizenzeke hey kodwa manje yini into eyenzakala ngathi ujwayele nje ukuthi ngibe ngedwa la emsebenzini ngiyakutshela wena sicelo wakhe umsebenzi ukhona la umsebenzi Yiwo lona umsebenzi. Lo umsebenzi. hey nazo-ke madoda nazo shosho yini ubani manje isicelo lona ah ya umuntu nje umngane wami ngijwayele uyihlalela naye emini mangasebenzi manje ngathi emsebenzini wakho uphelile umsebenzi Usibanje yaphela. Ngizobamba nje kaningi. isicelo wakhona vele la eroundini ngoba umfutho ya umngane wami nje ngihlezi akuyezwakala kodwa bafethu nifika nenkinga phela imanje isikhathana sagcina ubhekifa angisamazi izolo angibonanga kwenzakala into zakhe-ke loyo ungasicina isikhathi ya into sengize ngitshe intamthi yakho ubhekifa nje usezangafuki izolo lutho namhlanje lutho ngisebenza naye lo mfethu angisazi kwenzakala yazi ngiyanothisa ukuthi nezolo bengekho izolo bengekho mfethu hayi bo uyena ubhekifa lapho sebenza khona yazi ibheki nefosholo zonke insuku iyakhathalisa lona kodwa uyazi nanga umsebenzi asendlini wenza ukajike sibuyele ikwami laphaya wena uzosebenza wena thathele wena wenze amasisebo lesikoma sakho kunamaqanda amabili la uzoda wena uyibonele uzobuyela lapha kwami ole bafowethu bhekifa selakwenza nje wazoxubha ngalapha kanami angisakwazi hamba kanjani sosha ibona ukusoka ekhuluma ngabo lo bhekifa ukuthi yena uyazidla isoka lama bona mamelani mathithu yazi inkosikazi yami ayifuni ndize emsebenzini ayifuni izolo bendikenayo yonke kwayena ngesazi sesingadlala ubhekifa sikho uthi inkosikazi yakhe ayifuni ize emsebenzini kodwa iyona udotsi mlethe isipaka uyena ongafuni ubona lo msebenzi isebenza unzima madoda ngeke lento lena imani-ke nangathi nenza amaleveli angaka kanti la maleveli ashonaphi manje le bhosanyana yakhe engasile futhi asiqondise le ndawo uma ungitshele kahle le ndawo ayidingi ngithelibheki iziqondo no zima nebafethu uthi le nto aqeshela umjita msha umzisela yona loo nto hayi ngeke ngadlali ngathi uyabona bafethu ukusukela kwethu namhlanje simxelelene enyusela imali umlungu endikwazi mina hayi ngeke yabona mhleze ndiphatha isikhaftini yonke imihla kanti ndisiphathela yona le nto siyihambayo uzonyusa imali umlungu angeke ngabo madoda ngiyanizwa mina madoda ngiyagqilazeka la ngiyayizwa le ndaba yini anisicini isikhathi wena bavuvela ulaleke wena ufuna ukuthenjwa nami ufuna ukuthenjwa wena vele siyazi ufuna ukuthenjwa induna wena sibuye siqala umsebenzi kahle hayi vele sosebenza sibuya hayi yazi ngiyathemba ukuthi le nto engiyifake ekudleni kwabhebe sicelo ukuthi izosebenza bafethu yazi nje ngikhathele udlala abafana mina sengikhathele manje and ngiyathemba ukuthi nawe uyangithanda yazi kodwa ngifuna isisebenzi ish khathele ukuthi lebe ngixoxela ngepast yakhe ngoba iyangihlukumeza le nto leyo kanti mina ngizomthola nomuntu ongithandayo ngempela angiyayithemba le nto leyo phela anginasikhathi sokudlala mina ngidlala mangimngaka njengamanje ish yazi ngathi angakudla lokwakudla yazi uyathanda ukwenza kanjena yazi hayi
yabona xa sesiphumule kanje ungathi singaze sishintshe bafowethu sigodule. Mina ayikho nje into engicabangayo. Hey madoda. Hayi buyo, uyabona lamatye indlela esiwapakisha ngayo bafethu esisebenzile kona Hayi namhlanje. usuku mfethu ayisetshenzisiwe. Manini madoda, sho seniqedile ukudla. Asesidlile thina. Sesidlile thina hayi. Madoda angaphathanga lutho Endoda ibisetoilet kanti madoda ngosihlayo. Sekhohliwe. Seshiya isikholane kuphela nje bafethu. Sikonze ukudla mfethu. Hayi umshiyele Nangu mfethu. kusitele zami. Ngiyabonga mfethu. Hey. Angibonisa hawo bathanga lutho. Yini awusho bafuna nomemo lapha unaphathi captain. Sina sidle idolo mfethu. Hey. Akungcono mfethu. Abavalela phela bafethu. Ngidlala naye yafika nje nabo ngesikhathi. Engathi ngiphinde futhi eyashaya izindlu lomuntu wabo. Awucabanga indlela ngayo kabe yayibona indlela eshashisa ngayo ndiyazi. Angelo kozokusela singukuhamba mfethu. Hayi vele seqedile. Hayi ngeke mfethu kanje. Siyamazi njena. Siyamazi makathi. Yo. Hayi futhi uyalishaya mfethu kanti ibhoti unkosikazi yakho. Ayaphela. Endibona le ndoda indlela etya ngayo moza. Ngidlala ngijwayelanga ukudla. Mina ngidlela amagwinya bafethu. Ayikho bafethu sesingakhuluma bafethu sesingakhuluma ngokuthi yabo mina manje jaho ukuthi kushaya isikhathi ukuthi ngishayise ngoyibona ebusindi. Sindi. Yeah mfethu. Usunotheke njalo ufika la. Imini isoka lamanyala noBhekifa. Imina noBhekifa la bezingamasoka lamanyala futhi siginqa mfethu. Ngamasoka nina phela nathi sesifikile sodlala ethindini. Yabona sicela uma ukuthi unguhlala la ngempela uyazi ukuthi ithina besiginqa. Waze mngani wami usindi lona uhlala. Mfethu usindi khona nje lengane mfethu enhle ithobile mfethu. Yeah, impela lo ithobile nje umuntu. Sindi. Yeah. Uhlala khona hala. Yeah. Man lo uthanda ukuthi ashuqule ekhanda. Yeah. Man usho lengane idark. Mfethu ngoba usho umazi lapho nisindi. Man futhi abe mina ngibuza wena mfethu. Mina mfethu usindi intombi yabo. Awu miye ngizomkhombisa miye ngizomqalisela lo liphephi yabo ubani. Sindi. Ungithatha kancane. Awumbuze uyabazi ngobusindi wena. Usindi mfethu langane ngigwedla nayo mfethu. Langane la esayidini lami mfethu langane. Hayi bafethu sazothi yadlala hlala. Ngempela mfethu. Awusazothi. Mfethu ongishekishele ngani hayi bo. Yini? Yini? Umntwana ngike ndambona phe round hayi bo bra. Lento yabo ngu16 ngiyazinqa mfethu. Yazini. Mina kuthi angizwani namanga yezwa. Ngifuna umuntu onamanga. Angimfonele sindi siprofile. Vele isikhathi sokuthi siphume sishayile. Ana yazi uthina senze kanje lento le. Sodlula laphana then sime uzomfonela wena kube sanje ufuna ukumbona ngifuna ukuthi mabe efika la ngifuna ukubona ireaction yakho uzothina uzobona la ngani igcwele mfethu hayi lutho ayikho into ongaqala umthimbane mfethu yamazi umthimbane uzobhekile mfethu isocial arm uyamazi nawo simanga mfethu angiyena umuntu odlala amantombazana kodwa ngihlezi ngiphethe quality so bawuthi lokho siyakwazi mfethu akwengithi sobona ngifuna ukubona kamamanga mhlawumbe yeah bafo ngena ngoba sisonke kule ndawo singamasoka amanyala sizobona ke la khona mina bafethu ake ngivele ngibeke idisk egroundini bafethu vele sigame yabo vele ngigijima yenza njani awumfonele mfethu umtshene ukuthi ufuna ukuhlala naye in 30 minutes time mfethu mfethu njengoba usithi yambamba hello yeah ukuzingani lapho yeah hayi ngihleli namajide nje sisipana wesesopho moto ngicanga ukuthi mangiphume esipana ngivele check yabo mfowuni yeah konke encane ngizokuphathela yona uyazi nje nawe uthi idamane lami ngiyacanda yabo ake ngithi ngike 30 minutes ngoba mangisuka la uyazi nawe ukuthe ukuphela nawe ngasurrounding yakho ngiyacanda nampela yeah namuhla vele sizofika endlini hayi okay ngiyacanda hayi bona mfethu abana vele ngasutha ke yini phiko ngasutha athi bamfethu ushayile akwazange kulungisa ngizwa akesaba ngizwena ngizoswala
Uyashiya usucasule indaba yentombi yakho. Hayi siyeke lona. Hayi bafethu ngeside siqabane lapha sibuyele endlini sobona ngomso. Somlungu wena sobona ngomso sobona. Hayi. Ubonge kumphinde nalo muntu esimlinde lapho umfana siyanethwa mfethu imvula. Manje bafethu akukho kusalile nje silapha esikoleni yazi sengivele ngalamba. Ombheke phela xa kwezinkinga zokuqoqisa ingane zabantu seziyalamba. Uthe usuthi nje wena. Nangoku usalambile mngani wami. Washaya wasivala waphinda. Angilanga kahle mfethu ngalesi sikhathi singaphazamiseki. Angithi wena lo uyibiza ngesoka mase uzoqoqisa ingane zabantu yazipha. Hayi sishayini ungathi wazinto Bhekifa omtshene Bhekifa omtshene mfethu ubani umthimbani ubani uBhekisini ubani uBhekisini ingane sabela ngoBhekisini ke layinini Mara besistela wazongibona nginale ngane sikhuluma ngayo. Ngakubona mfethu. Awazongibona. Ngiyabonga macelana uba-honest kwakho mfethu yazi ukuthi ngiyabona namhlanje. Oh nonke nini namhlanje. La kuzobonana lapho ukuthi balazi udaba. Balazi udaba. Mina ngithe ngifuna ukubona. Ufuna ukubona. Hayo. Lalela la mfa, lalela la simanga, lalela la. Before uzifone intombi yakho, uyabona ukugwema inhliziyo yakho uzingaphuki inhliziyo yakho mfowethu, yabo. Sisebenza ndawonye umfowethu, angifuni ukuphazamiseke yabo mfowethu. Imini odlala ingane akuzona ingane edlala mina izona Bhekisini uthini lapho. Mngani wami ndilapho ke nawe. Yazi nomjida ngena la macelana ngena la. Angifuni umsini. Wathi nasiyayifonela zothi into. Hello Philo kaya. Sela. Bese lemvula eziphelele kumina. Alright. Bayifonela ba romantic thina ke sayibamba ingane. Ezini lapho Ake sishiyilenga kanje futhi yeze. Kodwa wena namuhla yaphela manje. Ufuna ukubona lona manga. Hayi cha phela mfethu selaphela ikhubalo kumfethu sonke siyazi ukusebenzisa imoto. mfethu hayo. Ngizashisa namanje. Asibe focus nangu. Uqonanga kamwe. Oh baby. Simanga. Simanga. Hayibo. Sindi. Wabiza lo mfowethu awungiboni mina. Chaza. Yini ozoyichaza mfethu? Akahlahla umuntu wenzeka isililo. Chabuka. Mfethu ngicela. Hayibo Sindi. Sindi. Hayi Sindi. Engane ibona mayilandela umfana. Hayi mfethu lo mjita seyayibamba kanti lengane empela. Mfethu. Awuselo soka kanti mfethu wololo yeke nje ngimla wami endlini intwana hayi. Yazi ukuthini idabukela umuntu wrong. Because mangisuka la njengamanje ngithinta omunye yonke manje into encane amanzi amancane lawa mfethu ngizothinta omunye njengamanje uzofika uyavuma shelami ingane enhle kanje idlala abaqhaka ngohlobo mfethu yabo le ngane lena ngitshene mfethu yabo ngizovuka ngizela emsebenzini ivuke lapha na kwami yebo yena akajabulisa ukuthi umuntu wakhe wathi ngathini mina mfethu ngijabulela lonto miyeke uyasazi nje mfethu yabona yena akube trophy yakhe hamba naye buka umphakathi kanje mina mfethu ngale ngenza lolo ngena la abo mfethu asimasheni madoda hayo Go baby. Hawu, sisami sobuyela? Esengibuyele. Ahlala kanje. Hawu, ngicabanga wena nje. Ngiyacabanga mina. Ya, awumnandi lapha? Mnandi ukudla. Umngane wami futhi uzowancoma naye. Uzwanga? Umngane wami uzowancoma bengaphathanga kuhle naye. Mase ngabona ukuthi hayi.
ngoba ngidle khona umuntu ongadliyo. Chaza ukuthi ubile kwenzela khona wena unizwa nomngane wakho futhi Ubinkinga indle. cha phela makwenzela wena mshisa ukuthanda ukudla kwami Angithandi. manje pho uchaza ukuthini ukuthi ngibona Vele ngiyazi ukuthi sishelile yabo. yabona inhliziyo nayo-ke wena cha yazini Embalisa phela ukuthi ngimoshile mina bengisazi ukuthi ngiphumule yabo. Indaba ayilutho nje ayithanda ayikubalulekile sengisisho ngibona ngathi uphathekile kahle. Indaba yokudla ungazi ncishe umuntu ukudla. angishongo ukuthi uyamncinja phela kodwa bengikwenzele wena nawe uyazi nawe Ya phela anganingizile mina ke okay umnandi. asike khona lokhu la Umnandi udla wangu phela jabo. Ungani ngiyancoma. Umngane wami uzoncoma naye. okay kodwa nje ungaphinde ukwenze lokho Angiyinkinga phela ngifuna uphoqeke manje yazi ngiphatheka kabi manje. Ungathi uphatheka kabi manje. khululeka right Hayi ungcono right. Manje hawu ufuna ukwenza yazi ngithathe ngikhathele ngibani namhlanje. okay yazi uthi usebenza into nje Baby, Yini ngendlela usoyiphela ngayo endlebeni wena Bhekifa yini kanti? hayibo sithanda sami uyaphi kanti? Ngiya e-toilet. Hayibo, why ungangitshelanga pho uvela uphume kanjalo? Ufuna ukuhamba nami nge-toilet manje? Hayi ndifuna ukuphelezela phela kongabanjwa umaphara lapha kuzothiwa ingxakabani leyo. Hayi wena njalo Ngithanda ukuloko ndihamba nawe. ave uthanda ukuyimpintsha kimi manje. Hayi. Angisaka ngikuzenwaya mina manje. Hayibo, hayiyo ndiyaniphelezelele lami ngeke kaloku. Uzongisula izinqeni kanti? Hayi ndiyokwesula namhlanje ngeke. Uyazi phela. Ngeke ndikushiye kwawena. Ngizoma lapha phela ngizogada wena. Kangenzeka ukuqhamuka amaphara ababambe. Aqaleni nokuqhamuka amaphara manje mangihamba mina. Ngizama kusalunga ngisuke eduze kwakho. Sekumele lonke bese ngihleze ngilapha ekhaya kwakho. Ngikhathele njalo wena. Noba unganishaya nanginaka nazo. Ngikhathele wena. Ngikhathele wena. Mangaphuma le toilet singazini. Kodwa yabona indlela kwakhe ngayo. Hayi ngilinda mina ngazathethele into eyikhulumayo namhlanje. Sisho simanga njani. Oh lasicelo mfowethu. Uphinde sahlangana ngigcina sasikhathi besiwe emsebenzini. Ya ngathi kwenzeka lesasinto. Manje akigcina itheni indaba yakho nesinto. Mfethu ngoba kade nginitshela nje ukuthi umuntu wami yabo. Bese umuntu wami mfethu like uyangazi nami ngiyamazi and futhi ngiyamthemba. Okunokuba vele bekunesizathu bese start ukuthi izinto igcine zenzeke ngaleya ndlela yabo. Naye kuke wangichazela mfethu ukuthi izinto zenzakala kanjani. Nami ke mfethu nga-understanda njengoba nje ngimthanda mfethu sasifike esinqumeni sokuthini uzomuva ahlale nami endlini yabo. Ukhatha amaphutha njengalayo noyasenza. Manje sengihlala naye nje ndawonye. Awusithanda naye. Sakhuluma ngaloyo mfethu. Wena phela mfethu ngikuzwile sixoxa lapha esibani nawe manje uyaveza ukuthi usonomuntu. Kodwa mfethu uzongitshela uzoyixoxa lento sesihleli nalaba bafethu laba futhi laba abayishaya ukuthi basile mina ngomngane wakho siyanje awutshela. Ngisazokutshela mnganami ukuthi uyabona into meseyintsha. Sure. Akho izinto vele wami ekhuluma ngoba mase ngizokutshela namhlanje kusasa. So ngibona sengithi awuhambile yabo uzoba ngathi manje uqamba manga wena yabo. Kodwa manje nami ukhona lapha endlini kumanje. Macabanga mina ngiyamazi. Hayi okamazi. Uba hayi kamala. Kamala uzama. Uzama kamala. Ngibona nje. Muhle ntwana. Okambona. Ukuthi maningi ozama la ilo faka izinyo mfethu ilo mude omnyama yabo baningi. Ilo faka izinyo mfethu. Luzama nomfishane mfethu. Ngiyamazi. Hayi ngiyamazi. Mazi kanjani? Ukahle uyazi nawe mfethu uthini. Uyazi isicelo mfethu ukuthi mina ngithandela usindo wami yabo. Lo muntu mfethu ngimazi like ngathini? Usindo mngane ufanele. Ngasho ukuthi bethu banakho mhlawumbe ukuthi beke bebe ndawonye noSindo uzama lo yabo. Manje wayengixoxela uSindo.
Kodwa mngani wami Ngizibazana. mangasumuzi yokutshela. Hayi mngani nami mangiphuthume. Nami vele mfethu uSindi bethi ngiyothenga into zokupheka mfethu. Ngizokubona kusasa Sipani. Sure.